ngebhadi uma ngabe kuze wahamba emhlabeni ungayenzanga into owayizelela emhlabeni, kuyobe sekwenzakala lento lena-ke elithi and to destroy, nokuchitha. Ngoba-ke manje kusho ukuthi vele lento uNkulunkulu ayibeke kuwena, isela lobe selikwazile ukuthi imishini yalo isela lichithe. Liqale kancane lathi ungamlaleli uyabhora. Yinjalo nje uhlale ekhuluma ephethe iBhayibheli, ekhuluma ngezwi. Awu, labafundisi bamanga. Nawe wamvumela kanti uzokweba. Abulale lento uNkulunkulu ayifake ngaphakathi kwakho. Mayese ibulele ngempela kwaze kwafika istage sokugcina sokuthi ahambe emhlabeni, ichithakele leyo nto leyo, uhambile. Shuthi into wena uyizele la emhlabeni nje kufana nokuthi wena emhlabeni awenzanga lutho. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Sibonge ipresence yakhe, sibonge nje ukuthandwa nokugcina sisakwazi nje ukuthi salokho sishayana lezi ndaba ezimnandi, siza nje sokhuluma. Siyabonga Nkosi, ngiphinde ngibingelele abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona nje le message yeKota2 Media. Ngithi nje ngiyanibingelela futhi ngiyanithanda ngendlela eyisimangaliso. Mhlawumbe yaqala nje ukuhlangana nale channel, ngizothi mina ungasashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kunye, siyabonga nje nekholisa ichannel ngokusubscribe, ngama comments amahle nangokulike. Siyabonga kakhulu nakuma channel members. Siyabonga futhi nakulabo abadebe eqhamuka nje emaceleni bevela. Siyabonga kakhulu. Inkosi inigcine nonke, inibusise. Siqhubeka nje lapho-ke namhlanje kule message nje lena ekhuluma ngombuso wezulu. Ake siyibheke nje siqale lapha yancwadi kaMatthew chapter 4 verse 17. Yona ncwadi nje ngivula ngayo kulamalanga. La ithi khona, from that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. uJesu lithi from that time, kusukela ngaleso sikhathi waqala washumayela. And mangathi abheka kusukela ngaleso sikhathi uyena wayeshumayela, and kwahamba washiya abafundi bakhe okuyibona abaqhubeka lapha yena agcine khona beshumayela. Na namhlanje usasenabo futhi abafundi bakhe abasaqhubeka futhi kuyo le message le ayiqala, nabo basaqhubeka kuyona. For as long as nje inkosi ingakabe uzolanda ibandla layo, bazobe belokhu bekhona nje ebavusayo kwabafundi bayo abalokho nje beqhubeka la inkosi yagcina khona, ngoba yaqala yaqhubeka. Ayizange ithi mangabe seyihamba ibuyele ezulwini yayisiyawuvala lo message. Yathi manje ngoba sengikhuphukele ezulwini ngefu, njengoba nje bambone ekhuphuka ngefu ekhuphukele ezulwini abafundi bakhe, azange-ke athi le message sengiyayivala-ke. Nina-ke nosala ngemuva senosala nishumayela ngokwenu. Cha, akazange asho. Uyena wayeqala le message namanje saqhubeka, nabathunywe uyena futhi basaqhubeka kuleyo message leyo ethi abantu mabaphenduke, thina abantu masiphenduke. Sonke siphenduke ngokuba umbuso wezulu lithi lilizwi ususondele. So into edingakalayo yini ukuthi thina singabantu siphenduke, sishiye konke ukona kwethu, sishiye ububi bethu, sibuye ke manje size kuJesu Kristu okuyena ongcwele, elithi malikhuluma ngayizwi lithi watholakala engenasici engenasono, kwakungenabubi kuyena. Ingakho nje weza wazofela izono zethu. Lo wayengenasono wathatha ububi bethu ukuthi thina sinezono sithole ubuhle bakhe. Hey bakithi nje imessage enhle ngendlela esimangaliso. Uthi ke masirepente, and ukurepenta ke goes a very long way, ngoba kuhamba kukhulume futhi nana nokushintsha indlela esicabanga ngayo, nana nendlela yokubuka ngakhona izinto, ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi usuhambe iminyaka ushunyayezwa imessage, othola ukuthi le message wayibamba wena wacabanga ukuthi yona, kanti cha ayihambisani nale ethi umbuso wezulu ususondele. Ingakho lithi lelizwi masirepente, sikubheke konke lokho ukuthi le message ya align yini neindaba zasembusweni wezulu. Uthi ke kuJesu Kristu lana ngoba umbuso wezulu ususondele.
And okusobala ukuthi before awushumayele lo message noma uqala ukushumayela lo message, umbuso wezulu wawungakasondeli. Kusho ukuthi wawusesekude. Shuthi bonke nabaprofeti ababekhuluma before, bonke oMoses, bonke nje abaprofeti abatholakala ngapha kwi-Old Testament, wawukude kunabo lo mbuso. Up until kwaze kweza uJesu azokhuluma ngombuso osusondele. Yini indaba yena uJesu azothi lo mbuso wezulu ususondele? Ingoba yena enguJesu Kristu washiya amazulu, wehlele emhlabeni, wazozalwa, wazothatha isimo somuntu enguNkulunkulu, wafike wazalwa kulomhlaba. Uthe sezeliwe kulomhlaba akazange kuzalwe yena kuphela kulomhlaba, kodwa even nombuso wezulu wazalwa kulomhlaba. Ingakho ethi umbuso wezulu ususondele. Thina umbuso wezulu usubheka kude ezulwini, kanti uJesu uze emhlabeni uhamba nombuso wezulu, uzo-introduce lo mbuso wezulu ola emhlabeni osusondele. And kuza kanjani ukuthi lo mbuso wezulu azo-introduce yena? Ingoba yena uyinkosi yalo mbuso. Ingakho each and every time wayethi mangabe ekhuluma wayethi yebo impela ngiyona inkosi, kodwa hayi eyakulo mbuso lo wakulomhlaba. Wayekhuluma ngombuso wezulu lo akhuluma ngayo athi ususondele, and yena eyinkosi yawo lo mbuso. And-ke manje ngoba inkosi yombuso yafika yeza la emhlabeni, yaphila la emhlabeni, nombuso wayo nawo wafike futhi wabakhona la emhlabeni, wasondela lo mbuso. Kodwa manje lo mbuso udinga abantu abaphendukayo, udinga abantu abarepentayo. Inkosi yawo yeza emhlabeni ayingahambi yodwa, yehamba nombuso wayo. Uma ungakubhekisise kahle, yena uJesu Kristu uqobo lwakhe uwumbuso wezulu. Ukufika nje kwakhe emhlabeni, ezozalwa la emhlabeni, eqale eshumayela la emhlabeni, yena uyiwo lo mbuso, ngoba ngeke uzukwazi ukuthi ufinyelele kumbuso ngaphandle kaJesu. Yena self uwumbuso, uyinkosi yombuso. Ngaphandle kaJesu lo mbuso awukho. Lo mbuso ukhona kungenxa kaJesu Kristu. Ingakho ethi masiphenduke ngokuba umbuso wezulu usukhona. But ake siye lapha encwadini kaJohn ku chapter 10. Siqale from verse 7. Sokwazi ukuthi siyithole kahle futhi le ndaba ngokholwa nje inkosi. Uma ngifunda la ku ncwadini kaJohn chapter 10, asiqale from verse 7. Ithi then Jesus said to them again, ekhuluma kubona uJesu, most assuredly, ama version ke lapha athi verily verily or truly truly, ngesizulu ngiqinisile, I say to you, I am the door of the sheep. Ingakho ngithi uJesu uza nje la emhlabeni uzo-introduce umbuso, ngoba yena uyinkosi yalo mbuso, futhi yena uyiwo lo mbuso. Lo mbuso uye uJesu Kristu. Manje thina ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele kulo mbuso, ngoba lo mbuso nguJesu, noma uJesu umbuso, ukuze sikwazi ukuthi sifinyelele kulo mbuso, ayikho enye indlela. Njengoba nje ethi nje masirepente ngokuba umbuso wezulu ususondele, wayengachaziki ukuthi ke sophenduka bese singena nangezinye indlela embusweni wezulu. Azikho ezinye indlela. Singazama thina njengama plans ethu ukuzama ukungena embusweni wezulu ngezinye indlela. Azikho ezinye indlela, azikho ziningi. Iyodwa indlela noma lilodwa isango. Ingakho ethi I am the door. Most assuredly I say to you, I am the door of the sheep. Uthi mina ngumnyango wezimvu. Mayekhuluma ngezimvu akakhuluma ngalezi zimvu esezaziyo, kodwa la ukhuluma ngathi thina abantu, uthi yena uwumnyango noma isango. Okusho ukuthi ngeke ungene embusweni ngaphandle kaJesu Kristu. Jesus Christ is the door. Ngaphandle kaJesu akukho esingakwenza. Ingakho nje kufanele ukuthi masishumayele ngoJesu. Ingakho kufanele siphakamise yena, ngoba uyena one permission, uyena one authority yokuthi ke manje through yena noma ngaye uJesu sikwazi ukungena embusweni. Ngaphandle kwakhe ngiyaphinda futhi soze size sikwazi ukungena embusweni wezulu. Ukhona lo mbuso. Lo mbuso ukhona uyaphila, and uphila futhi ingona phakade lo mbuso.
kodlula konke lo mbuso nje ungoka Jesu Kristu, lo mbuso ukhona uyaphila, ungoka uNkulunkulu lo mbuso. Embusweni lokukhona even noma ongcwele. But asifunde ithi ku verse 80, all who ever came before me are thieves and robbers. Okusho ukuthi khona abafikile ngaphambi kwami, ukuthi bonke abafikile ngaphambi kwami uthi labo bayamasela futhi bayabaphangi, but the sheep did not hear them. Ngoba ngaphambi kokuba kufike iqiniso, amanga ajwayelekile nje ukuthi iqale kufike wona kuqala, kubuse nje amanga ngaphambili kokuthi kuze iqiniso. Omubi nje unaso leso strategy sokuthi uma ngabe sebona ukuthi kuze iqiniso aqala deliver amanga, kwanda amanga kakhulu, abantu baze bawajwayele lawa amanga, and damobe wajwayela lawa amanga abantu bese kubanzima ukwamukela iqiniso uma ngabe selifika. Yingakho nje ethi masi repent, ngoba kungenzeka kube sesajwayela amanga futhi sesize suwa welcome ngalendlela leyo ukuthi asifuna ukuhlukana nawo ngoba asikitaza, asijabulisa. Yingakho ke ethi repent, for the kingdom of heaven is at hand. Uthi ke uma ngabe iqhubeka ithi but the sheep did not hear them, ngoba izimvu ziyakwazi ukuthi zizwe ukuthi ayi kodwa la ngathi isela leli engathi abaphangi lapha. But ake siye ku verse 9 uthi I am the door. Kune full stop la, usho nje kanjalo uJesu uthi I am the door. Yena uJesu ungumnyango noma uyisango. I am the door. Soze singene kulombuso ngaphandle kaJesu Kristu, and futhi soze sikwazi ukukhuluma ngalombuso ngaphandle kaJesu Kristu. Kunzima ukukhuluma ngalombuso ungawazi, and ukuze uwazi lo mbuso, ukwazi ukuthi ukhulume ngawo, udinga ini? The door, Jesus Christ. He is the door. Kube uyena ke manje njengesango okufakayo, then ke kube sekubalula ukuthi ukhulume ngawo, ngoba usukhuluma ngento yaziyo. But yabona kukhona ukukhuluma ngento oyifundile. Yabona uma ukhuluma ngento oyifundile awukhulumi futhi awugxili kakhulu kuyona, ngoba leyo nto usukuyifundile, akwanani ukugxila kuyona, ukhuluma ngayo udlula nje in passing ngoba uyifundile. Fana nestory nje osaziyo nje ukuthi istory esithile, hayi mhlawumbe umuntu akhulume ngabazali bakho, umuntu ofunde ngabazali bakho kulula ukukhuluma adlule ngoba ufundile ngabo. Akufani nomuntu akufani nawe wena owazi abazali bakho. Wena ngoba uyabaza abazali bakho ngeke ukhulume ngabo nje in passing, uzawukhuluma ngabo ungene ugxile ngabo ngoba manje uyabazi abazali bakho. Yingakho ke ngithi nje mina kunzima ukukhuluma ngalombuso kuukuthi awuwazi, ufunde ngawo wona awuwazi. But uma ngabe kuukuthi usuyawazi lo mbuso, kulula futhi ukuhlala ugxile kulombuso ngoba manje awukhulume ngento ofunde ngayo, ukhuluma ngento oyaziyo ukuthi futhi vele njengoba nje lithi nje lelizwi ethi uJesu I am the door, ngempela uyena uJesu oba yisango elikufakayo, ngaphandle kaJesu awungeni. Samdinga nje uJesu Kristu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwethu kithina sonke, emabandleni wonke, emasontweni wonke, kubantu bonke nje abakholwayo samdinga. Iqhubeke ithi if anyone enters by me, umuntu engena ngaye uJesu, hayi ngezinye indlela. If anyone enters by me, he will be saved. Lelizwi yakusindiswa, and will go in and out and find pasture. Yakungena aphume athola amadlelo. Umuntu engena ngaye uJesu, lelizwi leli uyakusindiswa. Uyofika ungene uphume uthola amadlelo. Ngani? Ngoba ungene ngaye uJesu Kristu. Awungenanga ezinye indlela, kodwa ungene ngoJesu Kristu. Why lithi lelizwi leli uyakusindiswa? Mhlawumbe usukusindisiwe, so wamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Kodwa manje lithi uyakusindiswa ke manje uma usungena uphuma. Lithi futhi lapha ngaphakathi ufika uthola amadlelo, you'll find pasture. Yofika uthola amadlelo. Yini indaba uJesu akhulume ngombuso athi nje mayeqala, lithi nje wathi uma ngabe eqala ukushumayela wathi abantu mabaphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. Yingoba lapha ngaphakathi embusweni
kukhona ama-reasons ethu okuphila la emhlabeni. Kukhona i-purpose yomuntu nomuntu yokuza kwakhe la emhlabeni. Ilapha embusweni. uJesu nje uqala nje eshumayela nje ufuna ukwambula ukuthi masiphenduke ukuze sokwazi ukungena ngayo uJesu Kristu, sizokwazi ukuthi masifika lapha embusweni bese sifike siyayithola thina ukuthi singobani njengoba sila emhlabeni. Ngoba le message yabantu abala emhlabeni okufanele bayithole. Mhlawumbe ngenzeka nje kube wenza umsebenzi ngempela futhi uthandayo ngendlela esimangaliso only to find out ukuthi akusiwona lo wawuzele emhlabeni. Mhlawumbe ngenzeka kube wenza into noma ngabe yiphethile or usayifundela uyayifuna mhlawumbe you are busy pursuing something only to find out ukuthi kanti you are pursuing a wrong mission noma a wrong purpose for yourself. Mhlawumbe that's why nayo lento okudala uyigijimisa sekuphela iminyaka uyifunda lento awuyitholi ingoba nje nenkosi lokhithi akusiyone yakho. Ugijimisa into ongesiyone yakho. Uzuzibuze nawe ukuthi why abanye ngoba lento they are pursuing it and bayayithola, why mina ngingayitholi mina? Kuza kubambeke kuphi kimi? Kanti cha, hayi ukuthi unebhadi, hayi ukuthi uthakathiwe, inkosi nje iyakubamba nje ithi lento oyifunayo noyigijimisayo akusiyone yakho. Wena yiza kimi nginguJesu Kristu, mina ngiyisango mina ngokwazi ukuthi ngikuthathe ngikufake lapha embusweni bese uthola le yakho. Uyothi mawuyithola umangala ukuthi kanti bengilongifuna into okungesiyone yami naye yami, andeke leyo uzothi mawuyenza uyenzisise. Ngani? Ngoba vele yilo owawizela emhlabeni and uzoyithanda. Andeke manje le oyiyona ayiyokwenzela izimangaliso ke impela. Iyakwenza lento le etholakala eshuwe lelazwi lela elikuMatthew ku chapter 6 ku verse 33 mayethi uJesu lapha yana funani qala ukulunga kaNkulunkulu, funani qala ukulunga kaNkulunkulu nombuso. Futhi angiyifundi angingayikhothi ngoba nakho isifikile ku Matthew chapter 6 verse 33 kokwenzeka lento le ethi but seek first the kingdom of God and his righteousness. Funani qala ukulunga kaNkulunkulu, funani qala umbuso kaNkulunkulu. Isho njalo, funani qala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Bese ithi and all these things shall be added to you. Zonke lezi zinto zoza sezikulandela zonke. Angithi ke manje wena uye wawufuna qala lo mbuso uJesu akhuluma ngayo mayethi repent for the kingdom of heaven is at hand. Wena wawufuna lo mbuso kaNkulunkulu, wafuna nokulunga kaNkulunkulu ngoba embusweni kaNkulunkulu kunokulunga kukaNkulunkulu. Lokulunga kaNkulunkulu ikhona lokho ofika uthola ipurpose yakho, ikhona lokho kwenza ukuthi bese uyasindiswa. Ungagijimisa izinto okungesizona zakho kodwa bese wenza lento yakho, wenze lento nawe oyiyona kuphi embusweni. Lithi ke lelizwe emva kwalokho zonke lezi zinto zoza sezikulandela. Isecret kuphi? Ekufuneni umbuso kaNkulunkulu qala nokulunga kaNkulunkulu. Ingakho lelizwe leli lithi la ku John 10 ku verse 9 lithi I am the door, if anyone enters by me he will be saved. Uyakusindiswa. Yonke into oyifunayo iyoza seyikulandela. Ngani? Ngoba wena uhleli kuphi? Kwiposition yakho. Uthema ngabe ungena uphuma wathola amadlelo, you find pasture inside there, uphume sewuphethe ngokwakhe, khona kusindiswa kwakho lokho. Bese wenza intando yasembusweni. Ikhona kulunga lokho kaNkulunkulu. Iwona uyobusa uthola umbuso kaNkulunkulu. Lithi lelizwe konke koza sekukulandela. Kukuphi lento engiyifundayo? Ila eBhayibhelini ikhona, uNkulunkulu akayifihlanga. Ikhona ila ezweni, idinga nje kuphela thina ukuthi sikwazi ukuthi siyizwe bese siyayamkela. Ake siqhubeke nayo le ndaba le. Ithi lapha yana ku verse 10. The thief does not come except to steal and to kill and to destroy. Angime nje lapho kwamanje. Lithi isela alizanga nje kuphela kungokweba nokubulala kodwa futhi nokubhubhisa. Liyabulala isela, liyabhubhisa. Leba kanjani ke isela? Yabona njengoba nje ngikhuluma nje le message nje ngiyiletha njengoba ngiyiletha kanje.
isela lothi we uzolalela lo muntu lo ozokhuluma izwi lo bhorayo lo khuluma ngeBhayibheli ungamlaleli lo muntu. Isela ke lelo alifuni ukuthi uthole iqiniso lakho. Lithi isela uyazi nje ngabe ulalela ozibani banevavavumo. Lithi isela mhlambe ngabe ulalela into ethile ehlekisayo somewhere uchazeke nje nje ungalokhu ulalela laba abantu laba ababhorayo abakhuluma ngoJesu abakhuluma ngombuso kaNkuluNkulu. Kwakumuntu bani yena lona njalo uhlale ekhuluma ngombuso kaNkuluNkulu. Isela lifike likhulume kanjalo lizokweba into okungeyakho, lizokususa kwiposition yakho. And okulandela lapho nawe ulivumela isela ngempela lisho lithi ngempela lo muntu uyabhora, uthi ngidlule kuyena ngigijimise lezi indaba lezi, mhlawumbe ugijimise lokho okukitazayo nokuchazayo, bese liqhubeka lelizwe lithi and to kill. Isela bese lezi njani lizobulala ke manje. Malibulala isela ke libulala yo mission yala emhlabeni, libulala yo purpose yala emhlabeni. Angeke uzithola ukuthi ubani uma leli qiniso ngeke likhulunywe, lingeke lishunyayelwe. Mangabe kungeke kube nomuntu olikhuluma, ngeke uzukwazi ukulithola nawe futhi. Uma ngabe kunomuntu olukhulumayo ungafuni ukulilalela, ngeke uzulithole. And manje kufa ini? Kufake manje your purpose, ngoba ngeke uzuyithola ipurpose yakho. Mhlawumbe uzuhamba emhlabeni ungazange ngempela wayenza into owawuyizelela emhlabeni ngebhadi. Uma ngabe kuze wahamba emhlabeni ungayenzanga into owawuyizelela emhlabeni, kuyobe sekwenzakala lento lena ke elithi and to destroy, nokuchitha. Ngoba ke manje kusho ukuthi vele lento uNkulunkulu ayibeke kuwena, isela lobe selikwazile ukuthi imission yalo isela lichithe. Liqale kancane lathi ungamlaleli uyabhora. Yinjalo nje uhlale ekhuluma ephethe iBhayibheli, ekhuluma ngezwi. Labafundisi bamanga. Nawe wamvumela kanti uzokweba. Abulale lento uNkulunkulu ayifake ngaphakathi kwakho. Mayese ibulele ngempela kwaze kwafika istage sokugcina sokuthi hamba emhlabeni, ichithakele leyo nto leyo, uhambile. Shuthi into wena awuyizele emhlabeni nje kufana nokuthi wena emhlabeni awenzanga lutho. Mhlawumbe siyakuhlonipha ngaleso sikhathi la emhlabeni sithi ushozibani abenza izinto ezithile, size sikukhandela nama-statues, size siqamba ngisho nezitradi lapha ukuthi istradi lesi kufanele sisishintshe sisibize ngomduduzi Shabangu Street ngenxa yento enkulu oyenzile, kanti wawenza into nje isitha esa-director kwi-direction yaso, sakulahlekisa, waphuma entandweni kaNkuluNkulu, kwachitheka yonke into eyintando kaNkuluNkulu. Lisho njalo ke lelizwi maliqhubeka bese lithi I have come that they may have life, kusho uJesu Kristu. Isela lona ungalivumeli, ungalivumeli. Yabona nje okukaNkuluNkulu kuthande, sondelana nezwi likaNkuluNkulu, ulalele. Especially uma ngabe kuukuthi futhi kula ezwini, mamela ngempela ngoba kuzosiza wena. Uthi uJesu ngizile mina ukuthi babe nokuphila. Yithi labo kufanele sibe nokuphila. uJesu uzele ukuzoletha ukuphila. Ingakho wathi bayeqala nje ishumayela wathi masiphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele. And ngempela uma ngabe siphenduka siza kuyena, bese ke manje siufuna umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kaNkuluNkulu, sithola ukuphila. Ngoba manje ngesikhathi uyithola wena lapha embusweni, ungena uphuma uthola amadlelo, uyasindiswa, uthola ukuphila. Ngesikhathi ke manje uthola ukuphila, uthi uJesu ngizile ukuthi babe nokuphila. Ingakho ethi I am the door, eyakuphi? Ekuphileni. Jesu indlela noma isango elikuphileni. I am the door, ekuphileni. Uthi ke manje uma ngabe kuukuthi uhamba ngendlela kaJesu Kristu, uthi ngizela ukuthi babe nokuphila. Nakhona bese yaqhubeka ithini? Ithi and that they may have it more abundantly. Lokuphila babe nakho kuchichime. Lokuphila lokhu uJesu uzele lokho. Kodwa manje indaba ikaJesu Kristu azithandwa la ezweni, ngoba kunesitha esizokweba, sibulale, sichithe. And abantu abaningi bayithanda ke into yokudukiswa, abayifuni le eneqiniso, le ezobenza ukuthi bathole lokuphila. And futhi lokuphila hayi nje kube ukuphila, babe nakho kuze kuchichime. Ngoba lapha embusweni njengoba lisho nje izwi kuMatthew 6:33 lithi konke lokho kunye sikufunayo koza sekusilandela, uyoba nakho futhi kuyochichima lokuphila.
including ngisho ukuphila lokhu kuphiliswa ezifweni nakuyo yonke into uyofike ukuthole embusweni, ngoba embusweni ufike uthole nanokuthi hawu kanti nangemivimbo kaJesu Kristu ngaphiliswa. Therefore why ngigula? Ungakuvumeli ukugula ngani? Ngoba usuya understand ukuthi ngesikhathi uJesu eze emhlabeni, ngesikhathi eshaywa la amanxeba avuleka ayezokwenza ukuthi mina ngiphiliswe. And then manje uyokuthola konke lokho ngokuthi usondelane noJesu Kristu, hayi usondelane namasonto, hayi ukuthi usondelane nabafundisi, hayi ukuthi usondelane nama-positions atholakala emasontweni. There's nothing wrong ngokuya emasontweni. There's nothing wrong ngokuthi sisazane singabazalwane nabafundisi nakho konke. But inkinga iba khona uma ngabe umuntu esephakamisa isonto ukudlula uJesu, esephakamisa umfundisi wakhe ukudlula uJesu, esephakamisa umpostoli wakhe noma umprofeti noma ngabe ubani wakhe ukudlula uJesu Kristu, esephakamisa mhlambe ke nje yona le channel eKota2 Media ukudlula uJesu. Indaba iqala lapho ukumoshakala up until sibuyisane noJesu Kristu. Kula sofike sikwazi ukuthola khona izimfihlakalo zethu zilapho, ama-revelations esiwadingayo lapho. Kuphi khona? Lapha embusweni. Okwethu nje ukalana noJesu Kristu. But the question is, when uyawufuna yini lo mbuso? Noma u-entertainwa yizwi nje, u-entertainwa abashumayeli, baningi baphumile bayashumayela. But the question inawe uwedwa. Embusweni kaNkulunkulu asinabo abantu abasonto ebandleni elithile nebandleni elithile. Sonke siyibandla somzimba kaNkulunkulu embusweni wakhe. Uma ngabe kuwukuthi uyawufuna lo mbuso kaNkulunkulu, akanqabile uNkulunkulu, sengakwazi ukuthi omunye nomunye awuthole. Wayengeke uNkulunkulu athi but seek ye first the kingdom of God, asifunisa into engatholakali. Hayi, wayengeke. Akakhohlakalanga uNkulunkulu uthi wayengasifundisa into engekho esike siyithole. Aphinda athi nokulunga kaNkulunkulu kanti into esingeke siyithole. Wayengeke uJesu aqhamuka athi mangabe eqala nje shumayela avela athi nje siphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele, ekhuluma ngento azoyifihla ezokwenza sure ukuthi singayazi singayitholi. Wayengeke. Indaba ilapha yakuphendukeni. Ilapho nje indaba. Indaba ilapha ekuthenini uunderstand ukuthi lo mbuso akungenwa ngezinye indlela, nguJesu Kristu oyinkosi yalo mbuso. Hayi, kulungile. Ngomsa wenkosi uJesu Kristu siphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. So lokhu nje siyiqhubha kancane kancane ngokusizwa inkosi as long as sisaphila. uNkulunkulu emuhlani busise kwindawo zonke, ahlangane kwivideo elandelayo. Amen.